Inzondo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Emveni kwalokho nithi hayi, vele yixoki engani waqoshela khona lokho khosini. Nikhuluma uthuvi ngoba niyathanda ukubhosha nina, niyathanda ukubhosha nina, niyabhosha nje everyday, niyabhosha nje. Anginesabi ke mina, anginesabi nje. Le nsushela le hamba ifakaze engomeni zabantu okuthiwa unqobiyazo, angiyazi yithi yakhe mina, ngimaze efakaze lapha yabantu. Cha, la izwi lakhe lihle mase silizwa kwezinye ingoma zabantu. Hayi, lihle, hayi, lihle. Akhipha nje kusasa nomjolist lokhu umfana, lokho kuyikhohliwe kanti kune-talent. Wenza kahle, qhubeka uyikhohlwa wena, bayadelela labantu. Kubalekile ke ukuthi ke bakhipha nje ingoma emnandi kakhulu eyoniwa lodutwa ngapha ngakithi. Angikwazi kwakufaka izinkondlo zamasimba lokuleya ngoma, kwayimosha, kwayiqeda nje. Xeko nginyanyisa leya nto vele, kanti vele kuyanyanyisa. So ke manje ke ayinama nginyanyanga kangaka ngoba vele uyanyanyisa. Sandwa sami, maydululu, switi lami, themba lami, ayekho omunye wena enhliziyweni yami dalo. Singaze ngifele ukuthi ngiyakuthanda. Switi. Sidi, themba lami.